Ngaphambi kokuthi siqale, ngicela into eyodwa ebalulekile kakhulu. Uma uthanda umlando, uma uthanda izimfihlakalo, uma uthanda izinto ezikhuphula inani ngokuhamba kwesikhathi, sicela ubhalise kulesi siteshi manje. Chofoza inkinobho yokubhalisa. Ngoba namuhla sizongena endabeni engajwayelekile, indaba engaxoxwa ezindaweni eziningi, indaba yemali encane kodwa enamandla amakhulu kunalokho abaningi abakucabangayo. Kuningi esikubonayo nsuku zonke esingakunaki, imali encane ephaketheni, esishiya etafuleni, noma esiyinika izingane ukuthi ziyodlala, kodwa kuthiwani uma enye yale mali encane, ebukeka ingenamsebenzi, iyisihluthulelo sengcebo enkulu. Namuhla sikhuluma nge-Ornithocent yaseNingizimu Afrika ka-Ornithocent-970. Imali abantu abaningi abayidlulayo ngaphandle kokuyibheka kabili. Kodwa le mali inomlando, inomoya wesikhathi sayo, futhi inomfihlakalo ojule kakhulu kunensimbi eyakhiwe ngayo. Unyaka ka-Ornithocent-970 wawuyisikhathi esinzima, esiguqukayo eNingizimu Afrika. Umnotho wawuguquka, izimboni zikhula, futhi uhlelo lwemali lwaludlula esigabeni esisha. I-Ornithocent yadalwa ngenhloso elula, ukusiza abantu ekuthengeni nasekubuyiseleni ushintsho. Yayiyimali encane, yethusi, elula, futhi yayingenabo ubukhazikhazi. Kodwa into eyenza le mali ibe yinto ekhethekile akusikho ukubukeka kwayo, kodwa izimo eyakhiwa ngaphansi kwazo. Le mali yakhishwa ngenani elilinganiselwe, izinsimbi ezasetshenziswa, indlela eyashaywa ngayo, kanye nezinga lokulawula ikhwalithi kwakuhluke kakhulu kunanamuhla. Kwakukhona amaphutha amancane ekwenziweni, kwakukhona umehluko ongabonwa iso elijwayelekile. Futhi leyo mininingwane emincane iyona namuhla eyenza umehluko omkhulu phakathi kwemali ejwayelekile nemali efunwa kakhulu abaqoqi. Amadoda amaningi aneminyaka ephakeme ayakhumbula le mali. Bayikhokhela ikhofi, bayithwala ephaketheni, bayinika izingane. Akekho owacabanga ukuthi ngelinye ilanga izoba yinto efunwa emhlabeni wonke. Njengoba isikhathi siqhubeka, le mali yaqala ukunyamalala. Abantu bayilahla. Abanye bayincibilikisa. Abanye bayikhohlwa emabhokisini amadala. Uhulumeni washintsha uhlelo lwemali, i-Ornithocent yaphelelwa umsebenzi. Kancane kancane, yaba yinto engasasetshenziswa kodwa engakaze ilahlekelwe umlando wayo. Namuhla, ukuthola i-Ornithocent ka-Ornithocent-970 esesimweni esihle kufana nokuthola izwi lesikhathi esidlule. Le ndaba ithinta kakhulu amadoda asebekhulile. Ngoba le mali ayikhulumi nje ngenani, ikhuluma ngezinsuku zokusebenza kanzima, izikhathi zokwakha imindeni, nezinsuku lapho konke kwakulula. Ukubamba le mali esandleni kuyafana nokubamba inkumbulo. Inkumbulo yemakethe, yezitimela, yezitolo ezincane, inkumbulo yesikhathi lapho isenti elilodwa lalinencazelo. Namuhla, abaqoqi bemali emhlabeni wonke bafuna izinto ezingajwayelekile. Abafuni nje igolide. Bafuna indaba, umlando, nokungavamile. I-Ornithocent ka-Ornithocent-970 isiphenduke into yokuxoxwa ngasese, ayikhangiswa kakhulu. Ayikhulunywa kakhulu, kodwa labo abazi kahle bayazi ukuthi yini abayifunayo. Manje sekuyisikhathi sokuthi sikhulume ngento abantu abaningi abayilindile. Inani, ngemuva kweminyaka eminingi yokunyamalala, ngemuva kokuthi zisele ezimbalwa kakhulu, ngemuva kokuthi abaqoqi bezimisele ukukhokha noma yini, imali eyayingathengwa ngesinkwa esincane, namuhla ingashintsha izizukulwane. Isipethelo, umbuzo wokugcina umbuzo manje awusona ukuthi le mali ibalulekile yini. Umbuzo uthi, uma uyithandile le ndaba, uma ufuna ezinye izimfihlakalo zemali, umlando, nenani elifihlekile, ungashintsha lo mbhalo nganoma yimuphi umbhalo owufisayo. Ungabhala kuleli bhokisi noma unamathisele umbhalo wakho lapha. Zama amalimi namazwi ahlukene. Shintsha isivinini nephimbo lezwi.
ungakwazi nokushintsha i-assembly speech synthesis markup language ukulawula ukuthi izingxenye ezahlukahlukene zombhalo zizwakala kanjani. Chofoza ku-assembly ngenhla ukuze uzame. Thokozela ukusebenzisa umbhalo oya enkulumweni. Kukhona izinto ezincane empilweni ezibonakala zingabalulekile. Uhlamvu lwemali olungangena ephaketheni olungahlala ebhokisini elidala noma ekhabetheni. Kodwa kwesinye isikhathi lezo zinto zincane zithwala izindaba ezinkulu, umlando osindayo, namandla angaphezu kokucabanga komuntu. Namuhla sikhuluma ngohlobo lwemali abaningi abayibonile, abanye bayisebenzisile, kanti abaningi abazi ukuthi ingaba yini ngempela. Sikhuluma ngeSouth Africa one-rand ka-1998. Unyaka ka-1998 wawungewona nje unyaka ojwayelekile. Kwakuyisikhathi sokuguquka, isikhathi sokwakha kabusha, isikhathi lapho iNingizimu Afrika yayisazifuna khona emhlabeni omusha. Imali eyakhishwa ngaleso sikhathi yayingeyona nje ithuluzi lokuthenga, kodwa yayiwuphawu lwesikhathi. I-one-rand ka-1998 yakhishwa ngesikhathi lapho izinqumo zazinzima, futhi imininingwane yayicatshangelwa ngokujulile. Abaklami, abenzi, nabaphathi babefuna into ezomela izwe, amandla alo, nesikhathi eliphila kuso. Kubantu abaningi i-one-rand iyimali encane. Kodwa kubantu abaqondayo, imali ayikalwa ngenani elibhaliwe kuphela. Ikalwa ngokungavamile kwayo, isimo sayo, umlando wayo, nokuthi zingaki ezikhona namuhla. Amadoda amaningi asebekhulile ayakuqonda lokhu. Niyazi ukuthi izinto ezindala ziba nenani, ikakhulukazi uma isikhathi sidlula futhi izizukulwane zishintsha. Imali iyafana nalokho. Uma ihlala iminyaka ingathintwa, ingagcina isiyigugu elingachazeki kalula. Akuyona yonke i-one-rand efanayo. Ezinye zakhishwa ngobuningi, ezinye zanezinguquko ezincane ezingabonwa ngamehlo ajwayelekile. Umehluko ungaba kusisindo, ekubunjweni, noma endleleni uphawu olwakhiwe ngayo. Labo abanolwazi bayazi ukuthi kwesinye isikhathi iphutha elincane, noma ukushintsha okuncane ngesikhathi sokukhiqiza, kungadala into eyodwa kuphela, noma ezimbalwa kakhulu emhlabeni. Lapho-ke inani liyashintsha. Le ndaba ikhuluma kakhulu namadoda aqoqe izinto empilweni yawo. Amadoda agcine izinto ngoba ayazi ukuthi isikhathi sinamandla. Mhlawumbe nawe unebhokisi elidala noma isikhwama semali ongakasivuli iminyaka. Umbuzo ukuthi, uke wayibheka kahle yini leyo mali? Uke wazibuza ukuthi ingaba nenye indaba engaphezu kwaleyo oyaziyo? Imali ayikhulumi, kodwa iyakhuluma kulabo abalalelayo. I-one-rand ka-1998 ithule, kodwa ithwele umlando. Itholakala ezandleni zabantu abangazi ukuthi bayiphethe, noma igcinwe njengezikhumbuzo ezinganakwa, kodwa emhlabeni wabaqoqi, ukuthula kungaba yisifaniso samandla. Into engakhulunywa kakhulu ivame ukufihlwa inani layo. Cabanga ngalokhu, uhlamvu lwemali oluncane, olwakhiwa eminyakeni engaphezu kwengu-20 eyedlule, luphila isikhathi eside kunezinto eziningi esazithenga namuhla. Luphile izinguquko zezomnotho, izinguquko zikahulumeni, nezinguquko zesizukulwane, lokho kukodwa selukwenza lube into engaphezu kwemali. Manje sifika ekugcineni, lapho indaba ishintsha khona. Ezingxoxweni zabantu abanamandla emhlabeni wabaqoqi, kukhona okukhulunywa ngakho ngokuthula okukhulu. Kuthiwa iSouth Africa one-rand ka-1998, uma itholakala esimweni esikhethekile kakhulu, ingenye yezinto ezifunwa kakhulu. Kuleso simo esingavamile, le mali ayisabalwa ngamarandi noma izinkulungwane. Ibalwa ngezibalo ezesabekayo. Yebo, uhlamvu lwemali olulodwa. Umbuzo ususele kuwe, ingabe le ndaba iyinganekwane, noma kungenzeka ukuthi impendulo isivele ikhona ekhaya lomuntu ongakaze ayibheke kahle. Uma uthole le vidiyo iwusizo, ungakhohlwa ukubhalisa, ngoba izimfihlo ezinjengale aziveli njalo.